Kulukutu. Uyabona ke manje ngithi ngiyayihambela ngihlangana nanansi inyanga la. Uyinyanga kangithi? Inyanga le mfana magaje. Inyanga ke Phelezelile inyanga. Awuphelezeli. Ithi le nyanga uzoyibona lapha ngihlangana na ngoba ngiyibuke kancane lapha ku-YouTube channel yayo uSiboniso umthethwa TV uzoyibona uma ungena lapho nje uthi Siboniso umthethwa TV uzoyibona le nyanga lena lana udlana njengoba nami ngihamba nezingane ezizekuma-culture njengoba ey'kole kufundisa nama-culture nje nani sila eMelbourne sengihlangana nayo inyanga le wena uhamba nani wena? Hayi ngithi nami ingoma la esikoleni sakho asingasisho isikole uhambe ibanga elide ukufundisa nomnyanga njengami mana-ke wena wenzani esikoleni sakho yini esikoleni sakho? Hayi ngiyafundisa isifundo seyibalo kodwa manje yahlangana lento nomuntu iyahlanganela nje ngabe uthimba udokotela ngabe uthi ufundile uphela laba abafundisayo ngabe uthimba udokotela ukuba i-interview yakhe uyabuza uthi uyafundisa lempela laba abafundisayo hayi ngiyafundisa ngifundisa ngayiphela imali hayi incwadi njengoba nami njengoba ngiyifundisela isiZulu nje njengoba ngifundisa isiZulu nje nami njengoba ngifundisa isiZulu nje nami angibayi angeke umbone medical zabaqeqeshi ngisabi incwadi noma uphatha ukhanyisa ngisho njalo ufundisa isiZulu uphatha ukhanyisa ngoba phela uyabuka nje uthi uhambe uyofundisa thisha ngaphela bengadidleki abantu ukuthi inyanga enjani cha inyanga nje ithanda ubucwebe inyanga ithanda into ezinhle ukuthi nje ayiyezana ubucwebe nasezingeni ukuthi yakhazibulithi mele sivakashe la nasange basila eMelmothi ungasambe sobona mabalengo masithola isikhathi hayi mase siyibona inyanga enkulu sibona inyanga enkulu la kodwa hayi sizobona ngokuzayo basijumile ukuthi siza la basitshele sekuphuthuma ukuthi siza you plan seMelmothi bani sport complex phela nesingisi sibasibaleke umuntu ezulu vele siyiqhubuza odongweni cha sibongeke awubanikeze inamba yakho ukusho ukuthi utholakala kuphi kule channel kodwa usho ku-channel yami bese siyakuveza 072 33 58 183 mangathola lapho ngitholakala 079 yabo ma'am 34 75 692 079 34